kungcono ukuthi uyibonele akayenza aphakama. Kungcono ukuthi uyosicashela enye indawo somewhere. Akunankinga. Nangaba angeke anginamali yokuchasha. Manje angithi imali yemikhukhu ikhona naleyo. Ngizohlala la ekhaya mina ngicreate ipiece yezona. Sizoyilungisa leyo bhutisa. Yebo. Hayi ukuthi ufanele uxoxa abazukulu. Siyafathini ukufika umntwana nje uthi akamfowethu uzoxoxa abantwana bami. No, it's totally wrong. Unakho ubambile lo muzi kushone umamakhe wahlala unaki la nabantwana bakhe yena wafika wacela kunakhe ukuthi ufuna ukwakha iroom unakhe wangitshela ngathi mina accept wayakha iroom unakhe so yashona sokufuze abompho bazule emagangeni ngoba bazibotho isibotho siyasithanda unyawupe siyamthanda. Ufana umusirehab applyele ahamba erehab ayeke lento zakhe aziphe imali. There's no point ozongena lapha athi umntana kaNkosi indla kamkhulu bayanya ngenze yonke into ngoba lezi indlu zethu kuhambe kuqhamuka into enje umuntu angazifunela indlu yakhe uzofuna ujabulela kusho ukuthi wena ujabulele lo anti wakho shonile. Umama wala endlini sisinaki wayengayifuni lentombazana. Bebecabana everyday nale ntombazana. Lentombazana yenzeni umpho ukuthi angangeni la. Wathi umkhiphele isibhamu. Umpho uhamba uyoboshwa. Uhlalile ejele isikhathi eside umpho. Umpho lahlala khona hlala kabodo sisi. Hlala kabodo sisi. Yithi simupha ukudla. Ucela ukudla yithi simupha ukudla. Nangu mama futhi omunye omphakelayo. Wena awugcina nje ayikho angayikhuluma nawe. Umvula. Ayikho into angayikhuluma nawe mina. Ayikho into angayikhuluma nawe. Uhlala la kabolo. Usile. Sikhuluma ngani nina eniphilayo yindlu kagogo le kumele nihlale nonke mina ngihleli nezizukulu zezizukulu lapha endlini enengakhulisa abanye abanabo baba ngiyagona Ngoba indlu kagogo wabo lezi izimena zentamshi no ayisikhathele man akafuni uhlala lo bhuti loya nalo bhuti lo hlala naye Phakathi komandazi